أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ففروا إلى الله ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu balekelani ku-Allah balekelani kumenzi wenu balekelani kumdali wenu isikhathi sisekhona fulela kusakhanya kungaze kufike ubumnyama empilweni yakho. Umdali uthi ithuba ngisanikile usavukile namhlanje abanye balalile njengawe izolo abavukanga namhlanje. Wena ngikuvusile ngoba ngisakunika ithuba lokuthi ukhone ukubalekela kimi. Baleka emaketangweni nasemakhamandeleni kaSathane ubalekele kumdali wakho. Uyena kuphela uAllah umdali wento zonke ongakuhlenga emakhamandeleni nasemaketangweni naseyibopheni emafindweni kaSathane. Lalela-ke ngivule la incwadi kaIsaya 55. Isaya 55. Mfuneni uJehova esenokutholwa nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu nemicabango yami iphakeme kunemicabango yenu. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona kepha kunethisa umhlaba kuwenze ube uthele uhlume, kuwenze ukuba uthele uhlume, unike ohlwanyelayo inhlwanyelo nodlayo isinkwa. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami, alikubuyelaze kimi lingakafezi lokhu engikufunayo, liphumelele kulokhu engilithumele kukho. Ngokuba niyakuphuma ngokuthokoza niholwe ngokuthula, izintaba namagquma kuyakuqhumuka ngokuhlabelela phambi kwenu, nemithi yonke yasendle iyakushaya ihlombe. Esikhundleni sogagane kuyakumila umsayipuresi, nasesikhundleni samakhakhasi kuyakumila umbomvana. Kuyakuba igama kuJehova nesibonakaliso esingapheliyo esingayi kunqunywa. Bafowethu nodadewethu nizizwele, mfuneni uNkulunkulu esenokutholwa, fulela kusakhanya. Kunenye ivesi lapho umdali esibuza khona ukuthi ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. O bantu enginidalile emhlabeni, kungani nithathe advantage? Kungani ningalaleli? Kungani mangikhuluma nani ngiwumdali wenu nikuthathise njengehlaya? Into enginitshela yona ningafuni ukuyilalela, ningafuni ukuyizwisisa, ningafuni ukuyamukela. Kungani kayfa takfuruna billah wa kuntum amwatan? Kungani ningafuni ukukholwa nikhonze umdali wenu? Ngoba before nifika la nani into engekho, nani into efile. Fa ahyakum, nganikeza ukuphila. Thumma yumitukum, emva kwalokuphila lokhu nizofa futhi. Thumma yuhyikum, nizobuye nivuswe niphile futhi. Thumma ilayhi turja'un, emva kwalokho nizobuyela kimi mina mdali wenu. Manje kungani nithathe advantage? Umdali uyanibuza, wena ongakaphenduki ukhonze umdali wakho, umkhonze, umdumise, umazise yena yedwa, uzehlise uzithobe ngaphansi kwentando yakhe, ungamxubi nezidalwa zakhe ekumkhonzeni. Uthi umdali ukwenzelani lokho?
ngoba ngelinye ilanga uzofa abuye akuvuse futhi ubuyele kuye. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo, asidonse ebumnyameni asilethe ekukhanyeni, sihambe endleleni eqondile, yena ahlale ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.